Yazi manje sekuthele 4 days ukuthi sikhula athathe imali yakhe enasikayihlanganisi. Manje uzanele noMalenda mabangahlangani nathi ke la njengoba bathi sohlangana la. So siyithatha phi? So yenza njani? Yazi maqina sikhuluma iqiniso. Ngalo 1 hour mimi. Yazi ngibona ngasengathi senzeni. Silandela abafana abathatha imali. Wena ya njengamanje masivele sihambeni sekwabafana uToyota wasitshela ukuthi isikhwama sithathwe ngabobani masihambeni siyi3 so sesifele empini ke. Wow, inkinga iba yi1 ke manje. Sinesibhamu esi1. Labafana laba yamsho amazulu vele ene banezibhamu manje thina masiyolwa nabo ngesibhamu esi1 ayangiboni. Engosothini ke ngoba kusele 4 days and usikhulu uyayifuna imali yakhe sizothini because uzosibulala usikhulu sizothini vele. Yazi maqabashe uqinisile. Ya maqinasi asibalande vele labantu. Vele abasilindelanga yazi. Okay, manisho kanjalo. Kodwa yimi engizobamba isibhamu. Deal. Wendoda. Sovesana nje uqonde nje wena ufaka uBrandwood nje kungonakale lutho ucasilwa yini bwami. Hey uyabo weka bami moyijonga kufanele ugeza lo. Futhi angiyiphathi ke thina esithandwa zingane bana. Hayi. Jena, ngoshela ke namhlanje. We mama. Hayi. Ambe nginomuhla. Lenjale malimaza ngaze ngidlela intombi ngempela madoda sifuna sonke emakhaya ngaze umjita lona njengamanje sedlale kabi ngempela and mina ngasho from the start if you give me nonsense then I'll give you back nonsense. Sizosivundulula lesigqoko sakho na sifana nesami impatha wena ubheka intshela yembuzi Manje waswethu awungitshani nobuba awusabengeleli kabami. Isdad iyakhuluma lenjale ngikhuluma emsangana hayi uzongijwayela kabi wathi ngim-athe. Hey, womadoda. Womadoda. Waswethu. Hey, womalimazi man. Womalimazi. Waswethu. Hey, womadoda. Khuluma mina manje. Manini. Waswethu. Yini mfowethu? Wangxolisa umalimazi ngempama kanjena eklini kanje. Manini. Man waswethu. Yini bafowethu? Isibukisa ngabantu phela lana. Kanti weseshani nganeni? Man womalimazi mfowethu. Asingaqabani mfowethu. Hayibo. Yini waswethu? Yini ngawo mfowethu? Nawe nje uyazi Jebe yini lento oyibuza Idli isinkwa sami le njalo wena noma isinkwa sami namasimi. Lalela lana-ke mfana wami yazwa. Wafanele ngenze njani intombi yakho umizela kumina? Wafanele ngenze njani intombi yakho umizela kumina wena? Ngiyabuza, ngisasoyidla intombi yakho yezwa mfana. Ngisasoyidla. Amane ungibulala futhi amane ungibulala. Ngizwe ngawo wena swethu wena. Ukuchaya udazi noyimpama mfana wami, uzokuchaya udazi noyimpama. Qathazele Ay man wafet man angin man umadoda manene mana umalimazi yasin mana umalimazi calm down man wasaphansi wendoda man hawu sokhuluma endlini umadoda man hayi umalimazi besime kahle mfowethu asambe weswethu asambe mfowethu asambe umalimazi wena hawu kahle maqala sadelele ngithola like lentwana zamaZulu like sikovela everything yabo cherry like no like sesithini kahle thina yabo manje kusekumele like thina vele sipalana bantwana sibatshela ukuthi like kwenzakalani yabo maqala injalo enhleko yabona bona thina basenza ithing ntwana babona njengoba sisibhemela ntwana sisigufela ntwana into zethu ntwana babona ukuthi thina sifanele into eright ntwana yabona manje thina ntwana ngeke somela lamasebe ayibaba phela thina sobadala ngale video ngathi abagcwali ngiyangithola yazi njami kwenzakalani uyayithola
azivele yabona sifuna so-check abantwana bethu sibe mnandi si-check ukuthi kwenzakalani if sabathola banamajita sayigwaze gwaze one iyafana ayizwa mngani yaza sishuneni asitedele ividlongo mngani mayibona Yo mngani nazi namhlanje i-history bemnandi kanjani and mina ngibhala ama-essay ayi-2 neso-space ayi-1. Mngani yazi mngani angikhumbuli ukuthi ngibhaleni like angifundanga mngani and like lapho ungitshela ukuthi Yo washabo yo yini? hayi mngani inkinga like ngiyakhumbula yabo lento bengibhala mngani yabona laphayana ngazi ukuthi bengibhala nje like ngiyakhumbula ukuthi lento bengibhala ayikho ngoba wow like mngani yabona lento le phethwe ikhanda like yabona mangifika endlini ngiyofika ngihlale phansi ngoba wow. Hawu awubuke nje mfowami nazi ingane zesikolo lapha ngathi intombi ngempela le Hayi akuthi mfowami wathi yami yipho lapha yipho hayibo wemjovu oza la hawu oza lapha mama hawu kanti uwe gwala hayi hayi kodwa mfana kithi ngathi nesikwakhwana le intombi zakuphika zonke ale bathi bawo macabanga ukubona wona lokho yakuphika naye yathi igwala nale futhi manje hayi mfana kithi hayi uyabona inkinga lapha mfowami ne ukuthi vele nje uma uyinkonzi nje vele usaziwe amantombweni uyazi nje mina isinga nje vele into zami ngiyadalapha nje vele ngiyadalapha yabona kwasho umuntu ogcina wena nesinqa sidarapha ngathi ngibone ngisho yodwa nje ingena nje lapha lokhunjana mjondolo angazi ohlukile nje efana noZulu ukhuluma kanjalo kumina ukhuluma ngathi wena uyakuvalele nje angazi nje mina ngikubona nawe uvalela nje usho lapha siyahlekana nje lokho sathola lo mjondolo lowo hawu asikaze nje sivalele kodwa uyabona mina hayi kodwa ke nesomlulo salento mina awasenze nje asibhethe wavalela kuqala uthi black label nami wavalela kuqala uthi black yabo asibhethe mfana kithi hawu hawu lapho ishaye kahle wozake mfana uyabona mina ufuna ukukhombisa mfana mina ngiyayitala lapha mina mfana shaya mfana yabo yazi bafu ukuthi le ndawo le lamantombazane kasikhulu ayikho kahle lamantombazane sekayajola serious ayajola lamantombazane ngithi khona la emalangeni la ngiyababiza ngikhuluma nabo basuke bahamba mabasuka kimbaya kwabanye abafana nje ezinye idididi nje lapha yes okay school distance angafixi nonga kahle whatever school funeka under plan yo afamsa line straight line kanti futhi ke nale mali bayazi ukuthi kuphi lamantombazane yes baflopile manje wona manje flop school ngeke bayeke phela angeke ufuna kama ba strong ababa bafana bayomesa mali kuyikweni mali bona sokutolovela vanhu vona ku ri abashort no xeweta va tlanga ngo tibari lane impela bafu azisezwa lezi zinto lezi yabona nje namanje azisilingeleni ungathi lo 4 days usikhula abanike wona uzoba mningi mele nje adubule lezi zinto same time so anje bayikho nje lento enifikayo ayikho lokhizi lo lokho elimisa inkwasana manje njani mina wesweet man inkinga yakho na ayikho nikamdya man wesweet man nani besa nifani nje mbaba yabona man man hey nini
inkinga yanje anikwazi ukuthi umuntu akhulume nani kahle ne. Ngifuna ukuhlala nikwabhana nje ninakwabhana nini. Yikho sengikwabhana. Mangikhombo Sambani mana okay manje. Madoda man. Mangikhombo nani mbona. Yabona ngizokuceka ke manje. Ngiyeke intombi yakho. Umalimazi. Ukhangadazi noyipama lapho buka. Oh, Kona kenze njani buka? Uyabona ke inkinga zakho. Asama Yabona ke inkinga zakho. asama. Mana mfowethu manje. Musumba bona yini lokuthi sisame. Mana khuluma into ngesirious manje. Malimazi musungikhomba manje. Sazoqhubeka Fusak now. Awuthola. Amadoda njengamanje. Yale ku cupcake. Eyochaza udaba lwethu. awungeke ngishayele Ngishayele. Mana Malimazi. Mana Malimazi. Siya ku cupcake. Mesuka lapho cupcake. awungeke ngishayele Mana Malimazi kusakhuluma manje. sazoqhubeka ngidla intombi yakho uthele Mana uzokhuluma ngasemba. Obakhona. Manene. Ukuthi ningilalele noma ningilalele. Amantombazane madoda. Amantombazane amani ngabona ngisi. Sebenhlambe yi-1 azini siqonde ngibonga yophelela kubo. Bayenza. Uyaphethe isibha. Abanye bayiphethe. Tubula ntombazane ngifanayo. Bonina. hamba nabo nabo hamba nabo nabo sobavalele endlini kwethu sonivalela kwethu sonivalela kwethu Usakman. hamba nabo hamba nabo Hayi macala athi labantu laba bekho ngayiko abantu abekho ngayini labantwana laba bangathitsha parapha no Kwenzakalani labantwana ethi amasiko check asikathuli kanti kwenzakalani kanti kusebasijwayela abana labafana laba ngathi bana bafana laba yabo intwana zamazulu ne ngiziyabo ngathi babhizi sitala ngevideo mina sitala ngevideo ngashaye konzani Hey, abafana laba bahlezi benokwensango nje. Kwenzakalani kahle kahle vele ngapha? abafana labo bathama bed mbanga kahle kahle kodwa mhlambe undawo leyo Kahle kahle wena muvango kangakho ngitshela ukuthi uyeke leli limi nyana lakho likhulumayo ngoba ngiliswa. School Ngiyaxolisa Ngixolisa phosa Ngiyaxolisa Sikhulu bamthathile sikhulu. Athathoba. Ngobani ba buya la wena. Lalelani la.
Ngicabanga ukuthi niyazi ukuthi kusele how many days angithi ngifuna imali yami. Ukuthi bathathe obani bamthathile ube waya kuphi angendawo imali yami la. Ngenjalo niyabafile nini. Foko fan la hambani futhi. Enesikhulu sebajola la mantombazane la. Anginendaba Toyota ukuthi bayajola noma benzani. Into engiyifunayo imali yami nalamagolide lapha amabili. Siyakuzwa sikhulu. Kumele bayikhiphe. Hayi asikhulu sami ngiyakuzwa. Emadoda, ngalokho linithi ngiyangizwa la. Ngifuna imali yami. Ngiyifuna le mali angidlali. Esikhulu uyasithusa nathi masukhuluma kanje. Phela nathi asazi ukuthi yathathwa kanjani imali. Kodwa khona lo mfana lo ke washo kimi ukuthi imali bayithatha bona bayithathela amantombazane. Awukhulume mani nawe Toyota, ubani lo mfana lo? Ubani? Yilo mfana lo mpofu lo. Yakhumbula ngalo lasuku lo la bazi basitshela ukuthi isikhama silahlekile. Labafana laba badlula abagijima. Oh. Ngiyabakhumbula labafana laba Toyota. Pho ungangitsheli ngani ngoba ngaba washo ngaso lesiyasikhathi. Kumele bafe labo xanga. Ngibonile ukuthi imisila yabo no abafunakali la bazongimosha kakhulu. Le bag kumele siyitholeni. Kumele sibalande labafana. Yeah. Qiniso lelo boss. Malimaza cha nalana sokuze kunamakhaza. Malimaza ukuphi ibona ngize ngiphathwe enyimona uphi. Suti lam mkhohlane. Fusek. Malimaza wenze njani manje? Hayibonga khuluma nani nangasho lutho. Sweetie. Mtshebe. Yazi ukuthini? Uvuye ngadla ibreakfast mnandi wami namhlanje. So ningazonginyanyisa. Wena wena ntombazana nginyanyisa wena. Ufana naye lo Malimaza wakho uyanginyanyisa. Fusak ungangikhola. Ukahle wena ukahle. Uzotha. Ungangikhola le ntombi yakho ngiyayisa. Yezwa. Bazokhulumela abasemba, bazokhuluma usume. Bazokhuluma abasemba wena. Abafa Malimaza. Jakanje Malimaza. Awungangifaki mina inkinga yena Ungangibambe wena. Ungangibambe wena. Man fuck off man. Athi ngikhuluma into eyodwa la. Lalela. Mana ko Malimaza. Ungathi ngikhuluma nawe ukhuluma. Lalela kona ntombazana. Njengamanje uMalimaza man awume. Ntombazana. Awukhetha into eyodwa la. Uba indoda yakho phakathi Malimaza noSweet. Cupcake ungablock ucabanga la angithi uyazi ukuthi uthanda abantu la awukhethe man khetha umuntu omthandayo phakathi kwaSweet noMalimaza Ngithanda